yebo mthupha uthi uNkulunkulu asikhulume how during this month of June you were born in June. Yes. Well, how come June 20? Yes. 20. Number one. Mbuli. Yes, Mbuli. Yes. Mbuli sibongo sakho. You are a Mbuli. Yes. The way I'm trying to zoom into the spirit, I'm hearing this Malkens place, Malkens. Yes, Malkens. Yes. Uhlala eNkopolo. Mthilangani ngalapho. Isimoba kuseNkopolo la. Number 1. Umbona uNkulunkulu displaying the power of the living God kusi uyabona uboniswa konke bethe inombolo yemuntu langamatha ngizange sekambone 790. Yes. Yes, 790. Yebo. 790. 57. Yeah, wait. 57. Yes, prophet. Oh, 790-57232. Exactly. Prophesy man of God bithi inombolo uyamtshela ukuthi Ayike kuhluphele nhloko. Aloy. Iyakuphatha. Ihambisana namehlo. Yes. Iwadonsela amehlo. Namba ugena ngopha. Ugena imbeskera. So it's 2023. 2023. 2023. Yes. So Miss Kanganga. 3 times. No child, no what? This is your time. Who is Zanele Lomaki? The time you are seated here, I'm hearing a name like Zanele. Zanele. Eh? That's your sister. Namside. Eh? That's your sister also. Hey, so. The time I'm moving here, I'm hearing this name. Like you said, it's like Zanele. You said Zanele is your sister. I'm hearing this name. Namsi. Is it Mama or Namsi? You said is your name, is your sister. Who is Lwazi? What? Lwazi, same family. Ngisahamba ngena ngiphuma ngena ma departments ngiphuma ungitshela igama lethiwa ngiwinile. Who is winile? Igama lami Ethi phela bekhuluma uthi igama lami prophet. The way you started there, I'm hearing this name like Kanyisile. Kanyisile. Yes, I'm hearing this name like umama wenu washona. Ningena hlale khabo make. Anga nikhulele khona. Kanyisile. Precious uzibanda. With precious. Also. Number 1 usinkulunkulu amkhulele lo mndeni lo. Can I prophesy? Prophesy. Kude bankabinde lohlobana nabo. Kanjani? Anga. Nkabinde wena udibika esibongo saka Nkabinde lesaka gogo wakho ngibale siyabonga ora ayabonga siyabonga ora le sebaleni lapha ekhaya sihlala khona. Ngicela usifa lesosi ishiye sona now ukama sebenza ukushayela ngiyasebenza ukushayela anga ngiyasebenza ukushayela uyasebenza manje angisasebenzi awusebenzi manje yes uthi umsebenzi ayisebenzi uyafuna umsebenzi ufuna wona anga ufuna wona la matrevers license usebenza ngama matrevers license yes then kwaphela umsebenzi walokushayela uthi uNkulunkulu ufela ukushayela nyana. Yes. Because uthi uNkulunkulu ngikubona uyangena ngubona uyaphuma. Yes. Like uke wahamba ngelori. Bengishayela ilori. Ushayela ilori. Uthi uNkulunkulu angikhulekele wena namhlanje. Because inthaba ngibona umoya wena because ngiyabona ithi lo msebenzi lokuphela kwawo is set up. Prophesy man of God. Kufuna kungahlali lutho empilweni yakho. Ngoba ngiyibona lenza ukushayela kwakho. But lo msebenzi uyawufuna but awutholi. Yes, anguthola. Namhlanje akubusa kubasela ngegrace. Lotha uhamba nayo. Kuphila ufika khona itakuvela iminyaka. Hallelujah. Uphi ngosiyasi?
Usekhaya. Hamba. Usekhaya. Umshiyele ekhaya. Yes. Ufuna kungahlala imfati lekhaya. Ngiyakwati. Hamba bethu. Ngiyakwati lo. Ufuna kungahlala imfati lapho lo mfati uyafuna ahambe lo. Uthi uNkulunkulu namhlanje la ngigijime ngisithe nasembamba ngahambi lo mfati. Kuba lenzaba lakhaya kuhlaye yonke into ufuna ibe inqubekela phambili yale khaya. Ufuna kungahlala imfati la. Kanti lesimo sithi kufuna ngathi ngabe niphika ngilokuqansukelana kwelide. Ufuna hambe lo mfati. Uprofeta wathi empilweni yakho. Wathi dawushintsha. Wathi dawushintsha. Wathi bona wena ina empilweni yakho. Wathi ubona ukuthi nginesicitho nginadikoloshi. Abantu abathuna lengithandzana nabo bangilahlekile. Bonke lakhuluma ngabo uyakwati wena. Ngiyakwati baba. Udiva unjani manje? Ngiva ngathi ngcono kakhulu. Jana kulendaba. Hallelujah. Uba fortunate. Akashadi. Akakashayidi. Yimbo. Uthi uNkulunkulu asimkhulekele lo muntu lo ngoba impilo yakhe semthana but umshado solokude. Yebo mfundisi. Unabo bantwana. Unabo bayithu. Bangithu nabo. Ufana ngane bakamdziniso. Makwakhe khona umntwana lamthola khona. Ngamdziniso. Yes. Fortunate, it must be enkwanyana sene. Yes. What is it? Yes. It's enkwanyana. Yes. Prophesy, man of God. You're almost at a name. That's your name. Who is a teacher? My mother. You're a teacher. Man. You're a demon is not. Can I prophesy? You are working as a security guard. Assume somebody who are I see the way I'm seeing you, Tino Dako, Valegile. Tino Dako, Timile, good, when Umlands wako in background yako, I see Umlands. Kamangulas na Sekaini, Monas Pizzi Pizzi, like Sekain corner. It's like, good, they welcome. Eh? And uthi uNkulunkulu akukhulekele ngoba kunesimo sesitha lathi uNkulunkulu bakuthumelela sona wena ayifike nje ngelisela kube ungathulele ebusuku kufike ukusuppress la kube ungathi yaba usekhona ukuphefumula kube ungalala uphila uvelisele ufile. Yes or no? True. Khona la.